othokozayo ngingumfoka zilaphe hlabeni ngifuna izulu ngifuna izulu ikhaya lami wabasala ukhona lento engizwayo ukhona lento engizwayo manje ke nomhlabelo uyamhlupha lapha enhlizweni igcolekile ngisoye batha ngisoye ngisoye kathini mama lami ukhona lento ethi uzongisi angingenise khaya la ngibone yena ongithanda ngihlale naye umseliwa Jesus ngihume khona-ke ngihume ikamelisha lokuthumisa inkosi yami ngibone yena ongithandayo ngihlale naye umfeni wami abazalwane ngihume khona ngihume ikamelisha newuthumisa inkosi newuyithumisa inkosi manje-ke umama lapha omzalayo ubevamisa ukuthi bayihlabelela nomindlela yona inohlupho noma inde nkosi yami noma iya ekhokhotha iye nawe ilungile ithokwe lakho awuhluphi umthwalo wami ngiyabonga ngisahamba kanye nawe Nkosi yami kanye nawe Nkosi yami minyemengi yami wabazalwane Jesus minyemengi yami mangihambi ngihambakanye nawe kodwa sabelela sonke masami minyemengihambi ila baba kosa mayanda kanye nawe Jesu
Shana neva sokoya. Itingete. Ibaba kosama. Yaba ya kosama makosa kaya. Jesus. Itingete. Ibaba kosama yane. Ibaba bonende yane debesa. Sivala amehlo ethu sonke lapho sikhona. Nasisho into yokugcina bese siyathandaza sezile Nkosi. Ngizwa uNkulunkulu ogcwele kule ndawo. Ngizwa amandla avela ezulwini. Ngamhlabelela nginaye ngikunayo ukunika omunye inhliziyo yami. Uthi ngeke Jesu yena yedwa. Nkosi yami angazi noma sikahlabelela yini sonke. Sisho into yokugcina bese siyezile Nkosi. Egameni lika Jesu Kristu Nkosi. Haleluya. Ikamando sedande satama. Moya oyingcwele. Moya kaNkulunkulu ophilayo ndeka sethamandeya. Nzulu yesimanga.